webafo ngenzeka ukuthi uqinisile ukuthi ngiya-over analyze la kodwa ngoba le eyamkhonazi ayikaka-materialize ake siyibeke kanje until it come to pass then mase sikhuluma ngayo kodwa ngifuna ukubuyisela emuva lapha e-Oval e-America la bekhona khona uRamaphosa nama-delegates wakhe bese kuba khona Oppenheimer. I want you to notice izinto ezimbili between Oppenheimer noRamaphosa. They are working for the same people. Umehluko ukuthi uRamaphosa uyi-PR manager, umanage chaos ngokwezepolitiki. On the other hand, Oppenheimer is the property and the wealth manager for these people within the country. So mawubuka leya nto kahle kahle ayithi uRamaphosa ka address politically ukuthi iPR uzokwazi ukuyimanage, but while emanager iPR, on the other hand Oppenheimer naye as ilokhunjani iwealth or iproperty manager fanele raise awakhe ama-concern okuwubugebengu because ukuze continuishe ukuba valuable noma ukuveza inzuzo noma umkhiqizo kulama properties our manager noma kulama companies our managers for these people ubugebengu ibona bomngqindayo. So uthi raise ama-concern yena ukuthi kudingakala lokho njani yini lento Elon Musk konje Starlink ukuthi raise ama-concern athina i-Starlink siyafuneka ngoba kunenkinga yobugebengu. The only way to combat ubugebengu ukusebenzisa i-Starlink since si more substantial if ungabeka kanjalo in terms of internet should raise ama-concern. Why lelo phuzu loliraise Oppenheimer not Ramaphosa? It's because uRamaphosa is a PR manager who manage chaos abomalema nathi mabe stoyitoya and so on and so forth. But mabe sekuza emalini actually umuntu othenjwe ngeimali othenjwe ngama businesses othenjwe ngama companies by these people in shadows is Oppenheimer. It makes sense ukuthi kuba uyena o raise concern yobugebengu nokuthi ubugebengu buzokhombhathwa kanjani. Zibuza ukuthi why kungabanga khona uminister wamaphoyisa lapha ya to raise those concerns bese athi i-Starlink singalekelela kanjani kwi-policing into combating crime, because it is not umsebenzi wamaphoyisa to address leyo issue since kungewona amaphoyisa athenjwe to manage ama-properties walaba bantu. Into kufanele uyibuze yona ukuthi yini bafo lapha yakini kuthiwe yikini ngenzeka ukuthi une-title deed mokuthi uhlale endaweni enama-title deeds okanye une-letter of occupation mokuthi uhlale endaweni zasemakhaya mese kuthiwa kuwena though unawo lawo ma-letters of occupation mekutholakala igolide ngaphansi kwakakho akulona lakho. Zibuza ukuthi kwenziwa yini lokho, uyibuza ukuthi kwenziwa yini kuthiwe ulwandle la Queen walithathaphi uQueen ulwandle. So bekufuna nje uhighlight lezo zinto ukuthi we have two types of managers la eSouth Africa, upresident oyi-PR manager nama-delegates wakhe azo ensure ilokho njani i-substance kwinto ayikhulumayo to actually let ithemba kubantu okuyibona aba-run i-country. On the other hand, i-property manager kube u-Oppenheimer yena akwazi ukuza nama-delegates because already abantu abasebenza kulama companies aphethe u-Oppenheimer already bayaletha ama-concern ukuthi these are our issues, these are our concern and this is how we can combat this. So uyavele usiya ne-form eliphelele to address it publicly. So le nto awuyi-standard sokuthi kubonakala la eSouth Africa kusanjani. If when ngithi uMkhwanazi is being cooked to be the next PR manager, watch the space and mabe sekwenzeka then soyikhuluma ke indaba yakho na ukuthi lezi zinto lezi zihamba kanjani kodwa lezi zinto bra. By the way, I'm not over analyzing. I've barely scratched the surface here. There are so many layers ngabe kuza kulezi zinto zokuphathwa kwezwe nabantu okuyibona kahle kahle abaphezulu kwethu abasibelesele kodwa ke ake sibamini lapho singaze sande kakhulu bafu kodwa nje okuyicabange nawe uyibukisise kahle kahle zonke lezi zinto zenzeka kanjani zenziwe ubani ekuphi yena ezenza ngobani nini kanjani ngasiphi isizathu. Enye into ngasuyiqaphela nje amadolobha esinawo amaningi la eSouth Africa kona awethu aphildwa ama-Catholic mawubuka iy'bhedlela zakhiwa ama-Catholic i-Catholic Church. I-Catholic Church yaqhamukaphi
njengoba yakhe izikole, yakhe amaklinikhi, yakhe izibhedlela, izinto okuyizona ezibamba umgogodla wokubuswa kwezwe lase South Africa. Uma buza education nje ne health system si-owe that to i-Catholic Church. I-Catholic Church appoint obani noma ijutshwe obani kuze South Africa to build lezo zinto lezo. And inzuzo yenziwa yizibhedlela uma ukuthi zakhiwa i-Catholic Church iyapi iyakubani. Makuthiwa izwe liyakweleta, likweleta bani? Ngobani?